apostoli nomapostoli abefundisi bonke khalakandlovu esiphakathi kwalo abazalwane bonke egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngalindele bazalwane kodwa ngiyabonga ithuba egameni likaJesu. Igama lami Zondi ngaphansi kobuholi bukababa uPostoli Nsibande eMafatini. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu sihlanganise kanje kuyi-weekend behlangene nabanye ngendlela zabo. Sibonga ukuthi uNkulunkulu wasenza saqonda okungaqondakali singaqondanga ngokuhlakanipha kwethu. Ensukwini ngike ngavakashela izwi lamahubo ngiphushwa ilesa sicelo sika Elisha. Nginenhlungu ngebandla likaNkulunkulu uma ngibheka ama-founder ewenza umsebenzi ekhulumile noNkulunkulu usimayedlula obe nombono bese kuqala kumoshakala emumva. Izinkosi kuyini kungenzeki njengalokhu kwenzeka ku-Eliya no-Elisha. Uma ngikhumbula ukuthi u-Elisha uyacela ku-Eliya usingicela umoya wakho uphindaphindwe kabili. Ngiyabheka ukuthi ensukwini zamanje uma edlula obefoundile noma obenombono kusala kumosheka. Ngaze ngayofunda ukuthi kuyini okwenziwa u-Elisha emva kwa-Eliya. Ngiyabona izimangaliso zizinkulu enhlizweni yami kwase kugcwala ukuthi angathi sonke besingaba nesifiso sini ukuthi Nkosi mayedlula obekwe phambi kwami kungamosheki ebese ngikufundisiwe kodwa kunaloko uNkulunkulu aqhubeke ebonakala ngoba uNkulunkulu ongadluli. Haleluya. Kunento ebihlezi ingihlupha mangibheka kaningi emabandleni asindisiwe. Kunezinto ezenzeka ngalendlela yokuthi abantu abangaphandle bagcine bekhuluma ulimi oluthi insindiso nongasindiswa kuyafana. Kodwa iqiniso libe lithi akufani. Indaba isukaphi? Isuke ekutheni abangaphakathi noma abaphethe umphongolo bavumela noma yini ukuthi ingene endlini kaNkulunkulu. Uma kungenzeka uNkulunkulu asivula amehlo ukuthi sicele uNkulunkulu ukuthi esesikubonile kungamosheki kodwa uNkulunkulu asiphe phindaphindeke kuzokwenzeka izwe libone ukuthi ukusindiswa nokungasindiswa akufani. Jesu Kristu inkosi. Amen.